Hi there, Sanibonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesithembu, it's a TV show back season 7. Uphelile manje. Kunento engisanda ukudlula kuyona kancane guys because kunabantu abasha abajoyina le channel and ngiyabonga kakhulu isupport. Ngiyabonga ku Miss V no Amtambo Zulu Mazulu, ngiyabonga kakhulu odadewethu laba bangifakela upetrol kakade ngicelile ukuthi ngiyashodelwa idatha, so bangizama ngikhona kungenxa yabo. Sisazohleba kancane ngenxa yosisi sibashayela ihlombe kuleyo ndawo. Ngisukuma kakhulu nokubonga nenibuzo abazalwane ethi ngisukuma nokuthi nami ngisukuma nokubonga. Ngicela ukulungisa nayo indawo. Angiqali ukwenza ama-reviews ngothando nesithembu. And mawumdala ungilalela uyeza ukuthi ngikhuluma nge-TV show, nginemibuzo futhi kwizinto engingazizwa kahle. Ngiyabuza futhi kubantu abahlangana nama-video ami. Iyona ndlela le engisizayo ukuthi ngikwazi ukukhuphula i-channel. Ayikho into engibangela isidina nesicefu. Lamagama awuthiwe engawathanda ukuwasebenzisa because ngiyabahlonipha abantu abeza kwi-channel yami and bayangisiza, bayangikhulisa, kodwa kungibangela isidina mangizofika i-comment ethi how awumthandi ubani. Ku-season 5 mawuphela ngayenza i-video ngibuza kubabukeli bale show kanye nabalandeli ukuthi manibheka isizini njengoba isiphelile nifunde ukuthi isithembu sikanjani, mhlambe ngaba yinto ephathelene nesiko, nesintu, nesizulu okunye okuhlukile okufunda kumakhosikazi. Yileyo ndlela engenza ngayo ama-reviews ami. Unfortunately kule season season 7 ukhona unkosikazi obetrenda and i-fan base yakhe angazi ukuthi kwenzakalani ngayo because if ngikhuluma iyafana indlela engikhuluma ngayo. Ngibeka lento engibekayo mase ngiyabuza ukuthi ngesizulu lokhu kukanjani. Ngibuze ngokulotsholwa kwengane, ngabuza ngenhlawulo, ngabuza kuningi nje namanje khona okunye ngisazokubuza because abanye bebethi if ukwenziwa isithembu i-white wedding ayibalulekile, kanti lana sibuye sikuthole ama-comments abantu lawo abathi white wedding kwisithembu ayibalulekile, but esikuthola kumseleku ukuthi amakhosikazi akhe uwanike ithuba lokuthi ashade ngale ndlela afisa ngayo. If unkosikazi ufisa ukwenza i-white wedding washo ukuthi uyakwazi ukuba attenda as individuals enze ngokwesifiso somunye nomunye noma wayekhuluma kwenye ishow. So ukhona mhlawumbe oseze ngokuthi because bagcina isithembu sihamba nesizulu or nesintu why benze white wedding, omunye okhomentayo. Uma sekufika izinto ezinjalo ila sithola khona ukuthi siyaxoxa manje sibaningi, afike umuntu la shame awumthanda uMakhomalo. Yazi awuze uyikhulisa i-channel yami and mina uyangibora because angikhulumi nabantu abafana nawe. If ungenza ukungilalela, okay, awuyithanda indlela engikhuluma ngayo, okay, ngikhulume nje mhlawumbe ngithi umacele le ndaba yakhe yasekuqaleni asiyitholi ineqiniso because sibona 1 2 3 okuyi-evidence. Hayi shuthi awumthanda umamkhulu. Like uyaplana ngoba akhona ama-fan base azokuvezela ukuthi ngalolu suku bebelana, umndeni bewulana. Mina ngenza i-review ngixoxa nabantu ukuze nami khona into engiyithola kubona. If futhi ngalelo langa besihleka siyahleka, kodwa ekugcineni lento engiyenzayo kukhona engikuphushayo esayidini lami, wena uzongimoshela because ufika nokuthi kunenzondo le nzondo ebona wena ufuna nabanye bebona ukuthi okay kunenzondo la. Hayibo guys, lezi zinto esizenza lana ziyasiza. Angeke uzwazi ukuthi umuntu
ohlangana naye ku-YouTube wenzani okunye, and lento ayenza ku-YouTube le mali ayitholayo imsiza kuphi. Kufike nje umuntu omdala, ayi guys I'm bored shame, ngibhorekile mina yilabo sisi, angazi uba bavale iy'ndlebe noma yini kodwa sebenesicefe. Umuntu we-fanbase akahlale kwi-fanbase, ungezi la ozolalela khona ama-views abanye abantu ubungakwazi ukulalela. Inkinga nje leyo oyiphathela yona. Uma uwumuntu ongawathanda ama-views abanye abantu, ungezi kuma-channel uzofaka into engekho, ngoba uma i-channel ikhuluma ngomshado, ama-comments amayelana nomshado, makade kunehlaya abanye bayahleka, wena uyafika because uneyakho i-agenda, ufuna abantu abazonda umamkhulu, ufuna abantu abazonda umakhumalo, ufuna abantu abazonda umayeni, unesikhathi. Kodwa-ke eyi asidlulelani. Ngize-ke kwenye futhi eyesibili, inhlamba. I wish ngiyafisa ukube ngiyakwazi ukuchaza ukuthi inhlamba ngizonda kangakanani, why ngingayifuni inhlamba. Okokuqala, yinto engingayazi ukuthi inhlamba ithini. Ayikho into umuntu mesebhala inhlamba engisuke ngazi mina ukuthi ubefuna ukuthini, ngizonda ngaleyo ndlela. Mase kuba okwesibili-ke, mhlawumbe kufanele ngintshele isizathu ukuze nazi ukuthi why ngigcizelele ukuthi inhlamba ngiyayinyanya, ngiyayizonda. Kunomuntu owayefuna ukungenza into engcolile years back, and lo muntu bangihamba naye endleleni ngaleso sikhathi engijikisa, wayengithuka indlela yonke. So inhlamba nje yinto engiyibona ikhohlakele, ngoba lo muntu le nhlamba wayengithuka ngayo, angazi wayengithukela ukuthi ngenzeni, ngingenzanga lutho. Ngiyizonda ngaleyo ndlela inhlamba, ngiyizonda ngaleyo ndlela, and kwakuwumalume omdala la endleleni uhamba uyangithuka and angimenzanga lutho. Angazi guys, inhlamba angiyifuni, ngifuna nje ningizwisise ukuthi angiyifuni. Yingakho futhi kwesinye isikhathi uma ngibona ukuthi usho lena-ke enyukelayo, ngizokubhlokha. Nale yokuthi angiyifuni leyo nto, angiyifuni nje, angihambisani nayo. Also-ke abantu abeza kule channel, ngicabanga ukuthi abantu ababuka lama-TV shows esikhuluma ngawo, abantu abakhulile, wayefuna ukubhalela abanye abantu inhlamba. Noma ngabe uyacasula kumuntu ombone ku-TV, yindaba pho ufuna ukuthuka inhlamba. Hayi guys, phela kini uma ukuthini niyathukana, lapho ohlala khona niyathukana, kugcine lapho lokho musuke ukuletha la phakathi kwabantu. Angiyifuni inhlamba, ngiyaxolisa nje. Number 3, khona omunye othi kule video yomndeni kaVuyokazi uVuyokazi ecele abomndeni bakhe bemphelezele eyobona uSibindi. Mangithi-ke u-desperate, ukuthuka umuntu wesifazane, ku-sad ukubuka nokulalela. Guys, umuntu ongayilalelanga leya video, ngimxoxele, akazazi ayilalela ividiyo. Abanye futhi abantu obathola lana, ngiyazi ukuthi angihle ngoba kuhlekisa, ngiyazi ukuthi lokho kwenzakalayo kwenziwa ukuthi ngikule platform, and le platform ingihlanganisa nabantu abahlukahlukene. Kukhona-ke abantu abafike bengayilaleli ividiyo, mase engayilalelile akhethe kodwa ukuthi uzokhomenta noma engayilalelanga. Awuthi ngibeke omunye esithombeni. Ku-season 1 sazi ukuthi uVuyokazi unengane noSibindi. uSibindi udlala ibhola, uyasebenza la esebenza khona. Ingane ihlala nogogo wayo ngoba uVuyokazi yena use-university. Kulo season 1 wezingane zesithembu kuvela-ke omunye ugirl osesempilweni kaSibindi, naye sekuvela ukuthi uzoba nomntwana. Kule season efanayo kuphinde futhi kuthiwa uVuyo uzoba nengane futhi yesibili. Kule season efanayo uMpumelelo usetholakala ebhizi nomunye usisi obem-expose ku-social media. Lona-ke number 2 ovela kulo season 1 uthi yena ubesemuva, bekukhona abanye abebelandela uVuyo, kanti kuthanda nesithembu khona omunye sambona evela noVuyo. Mase kufika u-season 7 wathanda nesithembu, uMpumelelo uthi usefuna omunye oyintombi.
Bayayeka ukukhuluma noVuyo ngesikulandela kwizingane zesithembu storyline. Into-ke eyenziwa uMpumelelo ayimvezi enendawo azisola kuyona, ayimvezi enenhlonipho, ayimvezi futhi efuna ukuxolisa kuVuyo noma yena ezama imizamo. Yilapho-ke sengisebenzisa igama elithi desperate ngoba akakaveli ukuvela kwabo ku-episode 1 akuvelanga la ifemeli ukuthi ihleli noVuyo ikhuluma noVuyo basabeka ukuthi isimo basenze njani bona before behlangana nomndeni wakwaMseleki. Ufika u-episode 1 ifemeli yakaVuyo iyohlangana nomndeni wakwaMseleki. Angazi ukuthi iyiphi enye indlela esingachaza ngayo ezwakala kangcono if uzwe leli gama elithi desperate liyinhlamba. Also-ke ukufaka abantu besifazane abathukwa amadoda eSouth Africa because i-comment ibeyinjalo, angikhulumi ngalokho sithando sami, ungixolele lapho. Bengikhuluma nge-TV show and mangikhuluma nge-TV show ngilandela lokho okuyi-storyline okulaphaya ku-TV show. And if uVuyo evele ekhala kwi-TV show, kwi-episode elandelayo i-review iyobe imayelana nokuthi uVuyo ubekhalelani obekwenzakaleni. Lena-ke eyakho yokuthi usuke kwi-TV show, usuke kwi-storyline, ungene kubantu base-South Africa ne-behavior yakhe okunye okuhlukile, angikhulumi ngakho. Lana nje i-review episode 1 wakwizingane zesithembu ukuthi-ke nakhu okwenziwa uVuyokazi kanye nomndeni wakhe. Angazi-ke mhlawumbe u-Desperate unendlela eziningi ongawuchaza ngayo. Ungabheka online search igama lesi desperate, mhlampe uthole ukuthi i-meaning enye ayihlangene nenhlamba. Lena yami ukubuka ukuthi lo owumfana owubaba lezi ingane wenzani, yena imiphi imizamo ayenzayo ukulungisa isimo mhlambe ayifake kuso umfana. Mase ngiqhathanisa nemizamo eseyenziwa uVuyo, yilana-ke sengifike khona ngathi mina ifamily lena wayengathi they are acting desperate. Acting nayo-ke elinye igama obungalibheka before uthi ngithuka uVuyo or ngithuka abantu besifazane eSouth Africa. Kunezimo ehlukahlukene ezenzeka eSouth Africa engakhulumi ngazo. I-channel yami ngiyayazi ukuthi ngiyenze ngagxila kuphi ukuze ngikwazi ukuphendula izinto eziqondene nalokhu engikhuluma nakho. Guysini, ubani kodwa engangenzisa lento yokuthi breathe in, breathe out, maybe u5 minutes nje kancane. Uzonda bani, uthuka bani? Angisho nje leyo nto. Hayibo guys, kubi-ke khona ukuthi ama-video ami ayathola ama-views aphezulu mase kuba nabantu abakhetha ukungalaleli into engiyishoyo mase yakhomenta. Ngesikhathi nesengalalelanga ukuthi ngitheni, sekufanele ngizophendula phela ukuze ngilungise ngoba nje osofike nokuthi it is sad omunye usezocabanga ukuthi ngempela ivideo imayelana nalokho because khona abantu abafunda ama-comment qala before wabuka ivideo. Omunye uthi uyabuka mhlambe nje abefunda i-comment, yabo kulula ukuthi umuntu efike ne-agenda yakhe mase kurecruit-eka abanye njengoba ikhona nje inqwabe elobe ifika ithi uyamzonda ubani and abalaleli guys. Khona ukuthi ngizosuke ngibe rude kanti akufanele ngibe rude mina, kodwa iyangixaka indlela abantu abalalela ngayo. Yazi thina sikhule silalela iy'tori lezi beyidlala kuKhozi ngo-11. Lezo y'tori-ke besazi ukuthi khona yiy'tori kodwa besifunda ngazo. Yazi ukuthi yini into ebimnandi ngalezo y'tori? Bezanza ukuthi umqondo usabalale ngoba le nto obuyilalela kuKhozi ngo-11 nango-8 ebusuku, before 8, 20 to 8 kungakabi into yama-TV, ibisiza ukuthi umqondo wakho usabalale ngoba
Kukhozi ubamba izwi lomuntu okhulumayo nama-emotions alo muntu ngesikhathi ekhuluma. Wena mase uyazakhela isithombe ukuthi kwenzeka ukuthi nokuthi. Mase kuyi-T_V, ingqondo yakho isifidwe yonke into ngoba isithombe sowusibona siphelele. Awusafuni-ke ucabanga into ehlukile. Yilapho-ke usuxabana nabantu abenza ama-reviews njengami. Kodwa-ke uma wukuthi umuzwa wakho uyaye ukutshela ukuthi because ngiyazi ukuthi kuThando Nesithembu amakhosikazi awu-2 engike ngaba nezinto engiy'buzayo kaningi ngezinto abazenza kwi-show. So uma umuzwa wakho uyaye uthi ungilalela uzwe ngathi ngiyamzonda ubani, hhayi ku-right-ke ku-right. Kodwa-ke awukugcine kuwena, ungazongonela i-channel yami, ngiyacela ngomoya wesonto. Ngiyacela ngomoya olungile. Inhlonipho-ke ningayikhohlwa, inhlamba cha asiyivumi kule channel. Bengithanda nje ukulungisa kule nomunye mhlawumbe ozohamba oyolalela la video efike ethi hawu ukhuluma kabi ngomuntu wesifazane njengalona obhalile. Ayikho ngaleyo. Ilalele ukuze uzozwa la ngiveza khona ukuthi uMpumelelo wenzani, uVuyo yena wenzani. Masiqhathanisa lokhu abakwenzayo ngapha nangapha, ikhona indawo esalayo. Ngase ngibuza ukuthi vele kuyenziwa yini, ngoba phela ngithi ngesikhathi ezinye izinto ey'vela lapha ku-TV show zikhona ezithi y'vela zibe zintsha. Futhi ngesikhathi iyintsha kimi akusho ukuthi omunye akayazi. Mina ngingasho ukuthi into entsha, omunye athi hayi iyenziwe into efana nale. Sengiyazi ngoba usekhomentile omunye washo ukuthi hayi akunankinga mayihlangana imindeni ewu-2 ekhuluma ngoba kunesimo esidinga ukuthi bekhulume kuney'ngane. Noma omunye ethi hhayi kuhlangana mhlampe mase kunomshado, noma omunye athini. Ukuzwa nje uvo lwabantu oluhlukile nemibono ehlukile, also-ke ama-views abantu ayahluka noma yiningi. Yaze yayinde ividiyo. Niyangizwa kodwa ukuthi ngaze ngaba-ke serious kule video ukuthi nami umoya wami uyakhuphuka kwesinye isikhathi uyakhuphuka. Nje namhlanje usuku nosuku nezinto ey'ningi ezenzakalayo nezinye engiy'cabangayo. Angigxili futhi ukuthi njengoba sengikhulumile ngomayeni sengicabanga ukuthi ngizonda hayi bo. Yabo, nje namhlanje into ebengiyicabanga-ke sengiyashara into ebengiyicabanga ukuthi hayi bo guys, saze saba badala singebadala. Sengikhohlwe ukuthi yini into engibuyisele lokho. Ukuthi saze sabadala singebadala. Ngibuka ukuthi nje ziningi izinto okufanele eminyakeni yenze kufanele ukuthi ngabe sesiyazazi kodwa sizazi. Usuku nosuku ngibuka lokho. Into engikhumbule namhlanje sengikhohlwe ukuthi yini engikhumbuzela ukuthi hayibo. Yazi sibadala kodwa sikho badala. Ngoba u-1, 2 no-3 asiwazi. Izinto nje ey'ningi asizazi ekufanele ngabe sesiyazazi. Hayi angiyivale le video ngize nginibhedele. Vele-ke nje umoya wami uhluthukile. Ngihluthulwe kodwa kakhulu ilo othi kubuhlungu uthuka abantu besifazane evele eSouth Africa, amadoda athuka abantu besifazane. Mina ngikhuluma ngosibindi and ngisazoqhubeka ngikhulume ngabo uma ngisabuka ishow yabo. Ezase-South Africa lezi ey'julile ngasho ukuthi vele zidinga umuntu ozokwazi ukuthi ajule nazo, ekhulume futhi nabantu abafuna ukujula. Lena-ke engayikhulumanga mina. Ngangingazi ukuthi kuyohamba kube njena, kodwa ngiyabonga i-support, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga futhi kuSisi V noMaZulu. Ngiyakhohlwa Nkosi yamaZulu engixolele, ngiyakhohlwa elinye igama lakhe elisekuqaleni, kodwa nje ningizwa nje ngisazokhuluma ngoba ngisazokhuluma, ngisazohleba, ngisazohleka, ngisazobuya nje. Ngibuye ngigcwale. Ngithi-ke review njengendlela yakudala. Ngoba khona kumnandi mayizoba khona into yokuthi hawu ukuthi niyakwazi yini, nifundeni-ke lapha kuyenziwani kanje. Imnandi leyo nto ngoba nami ngibuya nama-comments kubantu ngifunde okuhlukile. Ku-season 5 ngiyakhumbula nje ngibuzile bathi abantu hayi isithembu lesi senzeka ngenye indlela asifani, mhlampe
nabakwaziyo. And lapho futhi alikho iphutha ngoba vele akuzufana abantu indlela abenza ngayo izinto. Kwazi kwaba khona abathi hayi thina sithandela amakhosikazi nomswenko wabo, okunye nokunye asinankinga, asinandaba nakho, asikunaki, sithandela nje amakhosikazi kaMseleku. Ngakade ngibuze ngo-season 5. So ama-reviews ami ahamba kanjalo, njengoba sengibuza nje ukuthi unkosikazi nengoduso iyafana yini. Nomshado-ke futhi lo engikhuluma ngawo esiZulu ngiyawazi, yikho ngibuza ukuthi mhlampe kuya ngezigodi yini, ngoba kukhona nakwenye i-TV show into eyenziwa ngangayazi, ngase ngiyabuza ukuthi iyenziwa yini into efana nale kaZulu noma kuhamba ngey'godini. Bachaza ziningi-ke vele nabantu bahlezi beyikhuluma ukuthi-ke isuke ihlale kwizindlebe ezilalele ngobu-fan base, hhayi ezilalele ukuzwa ukuthi ubuthini nombuzo. Ngoba ngisho ngabe kuyiphi indawo ukubuza ukuthi ingodosi noma nonkosikazi kuyafana yini, akusahlangene nokuthi mhlampe uthanda uNonto omaziyo eyingodosi, angazi. Mhlawumbe sesiphuma nje kumankosikazi akaMseleku ngoba mhlampe yikho lokho kwenza ukuthi ubambeke kwinto osuke ufuna ukuyisho, usubanjwe ukuthi into engiyikhulumayo iqondene namakhosikazi. Kuwumbuzo nje, umbuzo nje ukuthi inkosikazi nengodosi abantu abafanayo yini. Sivale le video la. Umoya nje omubi angiwuthandi, ningangifakeli umoya omubi kwi-channel yami. Abantu bengisiza kangaka, bengisapotha. Ngiyabonga kakhulu, bye.